Babe egameni likaJesu Kristu inkosi namandla, uNkulunkulu wasemazulwini, uNkulunkulu obusayo, uNkulunkulu ongcwele, ngegama likaJesu Kristu inkosi namandla, siyabonga Baba, uNkulunkulu wethu namandla. We thank you, Lord, uNkulunkulu wethu ongcwele, even in this hour, Baba wethu namandla wonke, as we come to your presence, oh God. Siyabonga Baba, siyabonga Baba, siyabonga ngamaqhawe enkolo, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga ngabahambe phambi kwethu, Baba wethu namandla, our forefathers, our ancestors, uNkulunkulu wethu ongcwele, ashumayela ivangeli. Siyabonga aboJobe Smith, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga ngabo William Simon, uNkulunkulu wethu namandla wonke, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga ngabo DL Moody, uNkulunkulu wethu namandla, siyabonga kakhulu ngabo Catherine Kuruman, siyabonga moyingcwele, siyabonga ngegama likaJesu ngabo EW Kenyon, siyabonga ngabo Bhengu, ngabo Duma, siyabonga ngabo Ciliza, siyabonga ngomashicila Dlamini, siyabonga Baba ngabo Zondi, uNkulunkulu wethu namandla, siyabonga ngabo Baba Lola, uNkulunkulu wethu namandla, uNkulunkulu wethu ongcwele, ngegama likaJesu. Baba uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga namhlanje ukuthi Baba wethu ongcwele abahlangabezana nabo, uNkulunkulu ongcwele, their labor was not in vain. uNkulunkulu wethu ongcwele, even in this hour siyabonga Baba uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi we will leave no stone unturned nakuleli lizwe Baba elonakele kangaka nelikhohlakele kangaka. Sibonga umusa nothando ukuthi uzosigcina uNkulunkulu ongcwele, sishumayela ubungcwele sime kubona ngegama likaJesu Kristu inkosi namandla. Malka sunta la mashinda likasaya malte pasina tikurasana de matiazo watashina divina sina delas kaduli dipliasana damataishin divaila su atimatais. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyakubonga kakhulu, sisize Baba, usinikelele uNkulunkulu wethu ongcwele uthando lakho usuku nosuku. Baba wethu ongcwele, ungasiyekeleli kwimpi yonke uNkulunkulu ongcwele esitha ebhekene nathi kulomhlaba. Baba wethu ongcwele, size sikhuphuke size kuwe ngosuku lokuhlwitha olukhulu lizayo, in Jesus name, amen. Thank you Lord. Angithathe leli thuba ngibingelele kakhulu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu namandla, inkosi yethu yasemazulwini. Ngiyabingelela kakhulu. Singena namhlanje ku part 3 wendaba ye rapture. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngo part 1 we rapture esibuya kuona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, sisizile kakhulu, saqonda imbhalo uNkulunkulu abesibizele kuyo ukuba sikhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho bafowethu. Akuncane kukhulu kakhulu uqonda imbhalo ngokwesimo sokuphila kwala kulomhlaba. Siyazi ukuthi kulomhlaba bonke abantu bafuna ukuthi bayazi kulesi sikhathi, kanti iBhayibheli lithe ofuna ukuba mkhulu azenze omncane kulesikhathi. Siyabonga kakhulu ngegama likaJesu. Ngiyanibingelela emakhaya, ngibingelele endaweni zonke la kufinyelela khona le channel yethu ya TikTok. Ngiyakholwa sonke sibusisekile, sonke sigcinekile, sonke siyakholwa egameni likaJesu Kristu lona lodwa. Ekhona amanye amagama besingakholwa kona, besingasichitha isikhathi bafowethu siwestane nesikhathi sethu sifaka amabhantshi, sigijima intaba, sihambe siyodlala. But siyaqonda ukuthi linye igama esinikezwe lona, munye umholi, yine nokholo. Siyabonga kakhulu. Lunye ngisho ubhaptizo, okwethu nje kunye uKristu Jesu ebethelwe esiphambanweni. Siyabonga kakhulu ngegama likaJesu. Ngiyacela ke bafowethu singene kule ndaba yethu yanamhlanje, part 3 lo we rapture. Siyambonga uNkulunkulu ku part 1 sikhulumile kakhulu, saveza amavesi adida abantu, indaba yokunyamalala, indaba yokufika kaJesu njengesela, indaba kaZamcolo. Sikulungisile konke lokho egameni likaJesu. Ngiyakholwa abafowethu bakubambile konke kunjengoba kunjalo. Sakhuluma ukuthi uJesu akazukufika njengesela, usuku lakho lizofika njengesela, kodwa yena kalona isela. So thina luzukusizuma thina sibumnyama esekukhanyeni. Ngamamazi umuntu ohlele ekukhanyeni ozimisele ngokubuya kwenkosi, othandaza mihla namalanga athi inkosi ngisize, akazi ukuzumeka lowo muntu, ngeke azazunywe yilolu suku. So ke siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Sakhuluma nangendaba kaZamcolo,
ukuthi ifanaphi ne-rapture. Sakhuluma ukuthi uzamcolo wathinta umhlaba wonke ne-rapture izothinta umhlaba wonke. Sase sikhuluma ukuthi endaweni kaZamcolo abathathwa abafa bebulawa amanzi, abasala ngoba bengena emkhumbini. Kodwa ngala akufani kwi-rapture, ozothathwa ophilayo ohamba nenkosi bese kuthi osalayo ofana nofile enkosini ongasakwazanga ukuhamba kanye nenkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. Namhlanje singena ku part 3 namhlanje oshube kakhulu ngokusizwa inkosi. Amen. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Asingeneni ke bafowethu indaba ye-rapture. Asithathe nje slow ukuze sikwazi ukuyilungisa kahle namhlanje. Ngifisa ubambe lama verse 1 Corinthians chapter 15 verse number 51. 1 Corinthians chapter 15 verse number 51. Mhlambe asufunde susheshise ngegama lika Jesu. 1 Corinthians chapter 15 verse number 51. Yes, uthi ke verse number 51. Ngomsuzwana nje ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina, ngokuba icilongo liyakukhala abafileyo bavuswe bengena kubola, thina siguqulwe. Uthi uPaul la ithi ngimtshela imfihlakalo, asiyukulala sonke kodwa siyoguqulwa sonke. Yebo ngesilale sonke, abanye sebalala, abanye basazulana, abanye abokolala. Uthi kodwa soguqulwa sonke. Kusho lento izokwenzeka kanye. Uguqulwa kwabantu abafile beguqulwa emzimbeni engasaboli kuzokwenzeka once. Okay, le verse it's another part ye-rapture noma into ezokwenzeka during isikhathi se-rapture, right? Sishilo ukuthi i-rapture izofika after i-tribulation. Matthew chapter 24 verse number 29 uthi after the tribulation of those days. So we will go through tribulation. Ithi open tribulation sekungena enkulu kakhulu great tribulation. Then the church will be raptured, all right? Namhlanje ke sifunda indaba ethi ke uverse number 51 uthi uPaul bekani ngitshela imfihlakalo ngesilale sonke kodwa soguqulwa sonke, all right? Soguqulwa sonke shoot olele nosazulana bazoguqulwa kanye kanye, akekho ozoguqulwa kuqala. Yabo isiqalile nje yacrasheka into ethi uzofika athatha abanye bangabona abuya kutheze uthatha abanye. That is nonsense. It's unbiblical. Asithathi okungekho ezweni. Lithi iBhayibheli don't add and don't diminish. We as-add lutho ezweni kaNkulunkulu, asisusi lutho futhi. We read it as it is, we understand it as it is ngokusizwa uMoya Ngcwele. All right. Asibonge kakhulu ke egameni lika Jesu. Siyafunda ke namhlanje indaba ye-rapture. Sesibonile ukuthi ke bazovuswa bengena kubola, bazovuka emathuneni beguqulwa imizimba. Flesh and blood kuthiwa ngeke i-inherite. Uqala lapho verse 50 ukuthi azini ukuthi flesh ne blood ngeke izihudla umbuso kaNkuluNkulu, ingene embusweni kaNkuluNkulu. So akekho umuntu, uyabona iphinde ishayeke lapho ethi khona abayongena ngegazi labo. Yayithathwa leso sifundo sokuthi khona abantu abayongena ngegazi labo after i-rapture. That is nonsense. It's extra bazalwane. Yabona lokho seku extra ezweni kaNkuluNkulu. Akusekho biblical ukuthi khona abantu abazongena ngegazi. Igazi lakho uqualify kanjani ngegazi lakho ungena ezulwini? Igazi lasiqualifyisa ukungena elika Jesu. Akekho ozoqualify ngelakhe. Kusho kuphela abazane mawukuthi uNgcobo uzongena ngegazi lakhe ekugcineni mesale kwi-rapture. Lento isho ukuthi ngamanye amazwi angiyeke ukukholwa, ngiyeke ukusindiswa because my blood will qualify me at the end. It's nonsense bazalwane. Into engekho ezweni likaNkuluNkulu ayenzi sense ukuthi wena uzongena ngegazi lakho. Ungayitshela ukuthi there will be a second chance. Or if we said the first resurrection, because there is a first resurrection, or if you go on first, you go on a second. First resurrection, eyabazalwane abakholwayo abasindiswa abangabhangqile ekholweni, hayi oJola nomfundisi wakhe, hayi umfundisi ogangile, hayi inceke egangile ehambe impantsana namantombazana. Kuyenzeka phela ukholwe ebandleni kodwa uthola ukuthi usukholwa nje, usuyisifetshana nje somzalwane, ukholwa nethimu uyayihalela yona le team yakho. Ilingo lezi ezifika ezifuna uzikhulekela uzinqobe if you are a leader. Siyaqhubeka kasikho lapha indaba ye-rapture bafowethu. All right, khona into engifuna uzigadeke la.
because zibalekile. Ngisazoza ke ngama parts ayi rapture, but besaqala ku 1 Corinthians chapter 15 verse number 51 ukuthi uPaul asiyukulala sonke kodwa soguqula sonke laba balele baguqule benemizimba engasaboli, imizimba engasafi. All right, iyonto ezokwenzeka leyo. Kodwa ngifuna wabambe wonke lama verse ukuze mase ngiwahlanganisa uwezwe kahle resurrection le. All right. Number 2 uguqulwa, sesishithi bazoguqulwa. Number 3 ukuhlwitha ke manje sesihlwithwa ke. All right, then ngifisa ubamba ukuthi after ukuhlwithwa kuzoqala i1000 years wemillennium la kubizwa ngokuthi 1000 years la khona uSathane ezobe eboshiwe. Ngifisa siyazi leyo uzobe eboshweleni ngoba ngeke adukise umuntu, ngoba already abangakholwa abavele badukile. Abakholwayo yayibona ukuthi sivele isisele futhi into ethi after i-rapture uzosala uSathane edukisa. Uzodukisa bani? Adukisa abantu abangakholwa abavele bayidukele. Basemathaveni nje badukile, basemadlozini badukile, bagcwele inyanga, bagcwele emasontweni ezinyanga lezi ezigcwele eThekwini, ezigcwele ko Eastern Cape, ezigcwele kuphi balapho kulawa amasonto abathakathi nje ingoba vele badukile. After i-rapture kuzoqala i1000 year millennium, lokho esibiza 1000 uSathane uzobe eboshiwe. uSathane, that is the first resurrection. Ngisazokhululeka ngisazoyiveza kahle ngezitage. Ngisafuna ubambe lezi zinto uzibambe zihlale kuwena manje ukuthi number 1 u1 Corinthians jobusho 15:51 50 and 51 uyasho. Then ukuvuswa lokho kwabafile, all right, baguqulwe bavuke bengesenawo imizimba ebolayo, lemizimba egulayo, lemizimba ekhathalayo. Bavuke imizimba abisingcwele noma imizimba abisifana nomzimba kaKristu. All right, bese sidlula ke lapho ke. All right, then ke nayo into engifuna uyibambe ke nanka ka verses sizosebenza ngawo 1 Corinthians 15 verse 51 kube uMateyu chapter 24 uverse number 29 bese ku 1 Thessalonians chapter 4 verse number 15 to 17. Those are the 3 chapters ecace kakhulu i-rapture. I know 2 Thessalonians 2 verse 1 esawufunda last week uthi ngeke abuye uJesu kungakavelanga ukuhlubuka kuvele the indodana yokulahlwa lisho njalo, the man of lawlessness. Asidluleke kodwa lapho ke nayi ke bafowethu into engifuna siyicaceke. Okay, amadoda angaphambili ke afundise ukuthi there will be a secret rapture. Kuzothathwa ibandla kungaboni umuntu, ngeke ibonakala i-secret angazi bathi imfihlo le rapture. Ngicela sibheke ukuthi izwi liyayivuma yini leyo nto. Number 1 ngicela sifunde 1 Corinthians chapter 15 uverse number 51. Ngicela sibheke ukuthi khona yini i-secret rapture, kuzobe kuthulekile ngoba bathi kuzoba imfihlo ngeke kubone umuntu. Ngicela sifunde le ndawo verse number 50. Manje senginitshela imfihlakalo, asiyukulala sonke kopha siya kuguqulwa sonke ngomzuzwana nje ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina, ngokukhala kwecilongo abafile bavuswe bengena kubola thina siguqulwe. Yimani ke bazalwane, niyamuza uPaul la uthi ngeke silale sonke kodwa soguqulwa sonke, uthi ngecilongo lokugcina. Can you imagine the last trumpet? Kuzoba secret, ngeke kubonakale, ngeke kuzwakale. Uma icilongo lokuqala la soundala zwala mhlawumbe lizobe linjani lokugcina. So uyabona nje manje usuyabona ukuthi ayikho into ethiwa secret rapture ethiwa izoba imfihlo ngeke ibonwe ngeke izwakale. Kuthiwa the last trumpet. Bazalwane, this event will be so loud. Izobe izwakala emhlabeni wonke lento lokukhala kwaleli cilongo. Uyayizwa awucabanga nje imoto ememezelayo ngasekhaya amanzi azongabi khona isikhathi singaka ugesi uzwami into nje egijima, kodwa siyayizwa sonke ekuhlaleni. Kangakanani, how much more bazalwane nge-trumpet of God, the trump of God ezobe sounda so loud izwakala emhlabeni wonke. Bese bezothi abantu i-secret rapture ngeke kubone umuntu, ngeke kuzwakale. Manicabanga i-trump kaNkulunkulu, manicabanga uNkulunkulu meshaya lakhe icilongo noma menganika ingelosi enkulu ishaya icilongo ngeke kuzwakale. There is nothing secret about i-rapture bazalwane, izobonakala, izozwakala. Siyaqhubeka njalo. So igade ukuthi there is no secret rapture number 1. Okay, siyaqhubeka. Kuthiwa ke
ngomsuzwana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina kusho ukuthi likhona lokuqala njengoba khona nelokugcina ngokukhala kwecilongo athi amanye ngokukhala okukhulu kwecilongo. This will be a very noisy event. Lento ethiwa i-rapture. There is no secret rapture. Okay, asidlula siye kwelinye ivesi. Ngifuna ubambe lento yecilongo ubambe umsindo ozoba ukhona kulolu suku. Okay, asiyeni ku Matthew chapter 24 verse number 29. Ngicela siphuthume uma ungakwazi uvale ukwabhalela ama-verse because azokusiza kakhulu. Verse number 29. Ukufika wendodana yomuntu masinya emva kosizi, after the tribulations of those days. Ilanga liyofika iphazwa, inyanga ayikukhanya, izinkanyezi ziyakuwe emkhathini. Ngeke kube nomsindo manginjalo. Makuzowa inkanyezi, the stars will fall from heaven. Bazalwane, ziwazi uyayibona inkanyezi eyodwa kuthiwa ziyowa. And ave kwinto ekufaniswayo nje cha kuyokwenzeka ziyowa kuthiwa amandla ezulu anyakaziswe. Ukuduma suke awucanga ukuduma nje in one place kuke kudume la kumina la ngihlala khona eKokstad. Duma iKokstad yonke. How much more kunyakaziswa amandla ezulu in every place. This will be a very noisy event. I-rapture, it will be a very noisy event. Wonke umuntu uyoma athi stand still. Wonke umuntu nobenzani nobentshontshisono ngalelo la uyoma because iyothusa kunyakaziswa amandla ezulu. Uyayizwa lo nyakaziswa amandla ezulu. Angicabanga ukuthi ukuduma kusuke kunyakaza angazi ngathi ingxenye engakanani yamandla ezulu kodwa lazo nyakaziswa wonke kuwa ngishi ama stars. It will be a very noisy event. Akuyukubi secret rapture. There is no secret rapture. Asiqhubeke kodwa amandla ezulwane verse number 30 khona kuya kubonakala isibonakaliso sendodana yomuntu bese zikhali izizwe zonke zomhlaba wonke ama nations of the world kuthiwa ayokhala. Ngicela ukubuza isililo nike nibone makufiwe kukhala umndeni nje ukuthi kuba nento engakanani. Siphiwe Mkhize uMateyu chapter 24 losufunda verse number 29 to 31. Niyezwa bazalwane awucabange makulilwa kukhalwa kaNgcobo kufiwe thu uNgcobo lokhu lima ufile sekuyakhala kuba nomsindo ongakanani. Izwake la kuthiwa bese kukhala izizwe zonke kusho ukuthi emva kokufiphazwa kwelanga ukuwa kweinkanyezi then bese kunyakaziswa amandla ezulu izizwe ziyova nezikhale. Uyezwa ke awucabange makukhala the whole earth, the whole nation iyakhala bayamemeza abanye bathina abanye bahayiza. Ngitshele ukuthi nomsindo kangakanani leyonto bese kufika abantu abasifundisa ukuthi i-rapture izobe secret, kuzobe kune secret rapture, kuzobe kune rapture engabonwa uJesu ethatha abantu engabonwa. Bazalwane singa-edi ezwini likaNkulunkulu. iBhayibheli is so simple bazalwane namavesi alo very simple to understand, simple to preach, simple to angazi ngisho kwa-applya empilweni yethu. Kodwa manje ngoba sifundiswe ukuthi yezami lezambulo bazalwane uNkulunkulu wangivezela ebusuku lento engizonifundisa wakuvezela izwi lithini. Musani ukuthatha ama-testimony abantu niwenza adlula izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu ilona eliphakanyisiwe. Ngiyawuzwa lo mbuzo othi igama elithi rapture ngicela uphinde ubuyisele wambuzo othi igama elithi rapture ngicela ukuphinde uphendule ekugcineni. Pastor nginombuzo why igama elithi rapture is not found in the Bible. Yes, it's not found in the Bible. Elitholakala eBhayibheli webheka inkosi Mamba elitholakala eBhayibhelini lithi caught up. Kodwa leli igama elithi caught up lisho lona igama elithi rapture. Igama elithi rapture liphuma egama elithi rapera lisho to be caught into another force, to be taken into another force. So ilele lithi caught up elakho le English nje iBhayibheli lithi caught up. So igama elithi rapture lisho caught up. Right? Singasebenzisa nelithi caught up, it's fine because lisho one and the same thing. Okay, asidlule niki uthi verse number 10 kuya kubonakala isibonakaliso sendodana yomuntu bese zikhali izizwe zonke zomhlaba. Uyazi ukuthi umsindo obukhona abantu bekhala bonke. Akekho yokuthula ethulisa omunye. Ngcono makufika uthulisa omunye la ngakekho ozothulisa omunye sikhala sonke. Bese lithi ke zonke ziyabona indodana yomuntu ize emafini inamandla nenkazimulo enkulu. Wobe ngezi nje njengomuntu obe nenkazimulo uyicabanga inkazimulo.
namandla amakhulu. Alright, asidluleni ke. Ngifuna nibuke umsindo walolu suku. Ngisanitshengisa umsindo nje okodwa. Asikangene into eneningi. Asikangene into. Sisabuka umsindo walolu suku. Kube kunomsindo. Alright, asiye ku 1 Thessalonians chapter 4 verse number 15. 1 Thessalonians. Kwabase Thessalonica bokuqala chapter 4 verse number noma singaqala 13 nje. Ukuvuka kwabafili. Kepha bazana sithanda ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo ukuze ningadabuki njengabangenalo ithemba. Sinikwe ithemba la lokuthi kufanele sazi ngalabo abalele. Hey ngoba kuyingozi ukungazi ngabantu abalele ukhala uzugijima ezinyangeni. Kodwa mawazi imfihlo yokuthi abalele. Ngicela libambe lekama, libambe. Abalele. Umuntu ma elele bawufuna umupha ukudla uyakudla akakudli. Ungafika ngilele nje ufika ubeka ukudla ngizokudla. Noma ungakhuluma ngengikuzo. Kodwa into efunala uyenze ukungivusa. Hey, I like the language of the book man. Yazi language eBhayibheli emnandi kanjani. Ithi abalele. Abalele. Abadlike ngoba abalele. Uma ufuna ubadle bayovuswa. Okay, asikho lapho kodwa. Asikho lapho. Okay. Kepha sithanda uba ningadabuki njengabangenalo ithemba. Verse number 14. Ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu Kristu wafa wavuka kanjalo uNkulunkulu uyakubaletha abalele kuJesu, abalele kanye kuKristu. Okay, abalele uNkulunkulu yena lento iyokwenziwa uNkulunkulu. Ingakho uJesu ethi nendodana ayilazi ihora. Uyabona liphambana iBhayibheli iyokwenziwa uNkulunkulu ukubavusa. Utho mina emhlabeni nakuvuka komzimba ekufeni nakubomi obunguna phakade. Amen. Yabona kobe kuvukwa lapho. Abavuswa uwena ubalethela ukudla bavuswa uNkulunkulu. Cela sinalo uNkulunkulu obe responsible la. Ngokuba sisho lokhu ngezwi lenkosi ukuthi thina esisaphila kuze kufike osukwini lokufika kwenkosi asiyukubandulela ngempela abalele. Yabona le gama lithi asiyukubandulela lisho ukuthi ngeke sihambe eqali kunabo. I'm asking myself a question now. I'm sorry to mention amagama kufanele ngikhulume ngoba sidukiseke kakhulu. Ziphi impointo ezazikhulunywa NJ Sithole ezithi uNkulunkulu uJesu uzofika athathe ibandla kungaboni umuntu ahambe nalo. Bathi first phase ye rapture kuthathwa ibandla uhambe nalo uJesu kungaboni umuntu. Where is that in the Bible? Because iBhayibheli esilifundayo manje lithi asiyukubandulela ngempela abalele. Uyazi ungidulela ukuhamba kuqala. Akekho ozofika kuqala ezulwini bazalwane. Akekho ozofika kuqala ezulwini ozogijima afike kuqala during irapture bese kusala abanye. Alikho into enjalo ezulwini. Asinayo nje into enjalo ezulwini kaNkulunkulu. Lithi asiyukubandulela ngempela abalele. Yabo sizobalinda ngesambe kuqala nabo. Yiphi ke point first phase yokuhamba kwabanye kuqala kusala abanye. Uyabona ukuthi sidukiseke kangakanani? Asiqhubeke. Verse number 16. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini nanguMatthew sitholile le ndaba izokwehla. Okay? Iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo nephimbo lengolosenkulu nangecilongo likaNkulunkulu. Ake sibheke lezi zinto, awubheke lezi zinto. Ngokuba inkosi iyokwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo with a shout. Imani bazalwane. Ngezwi lenhlokomo umsindo njalo lo. Ngephimbo lengolosenkulu umsindo futhi omunye. Necilongo likaNkulunkulu besilitholile nangale ku 1 Corinthians icilongo likaNkulunkulu. So this will be a very noisy event bazalwane. This one. I-rapture iyobe kumsindo ongakazi ubone. Kobe kuyidisorder umhlaba wonke. Umsindo ongakazi ubone. Ayikho indawo ethi kobe ngawona umsindo kobe kuyinto nje. That is nonsense. Ayikho ezweni kaNkulunkulu leyo. Okay, asibheke ke manje ke because bathe kune secret rapture. Okay, let me ngake ngilungise lento bazalwane. Uthe uJesu
Jesus came first, bazalwane, and he said, I will come again. Right? So usinikile isiqiniseko ku John chapter 14 ukuthi I will come again. Ngizobuya. And uzosithatha amanga ukuthi ngiyasithatha uthi ukuze la ngikhona mina nani nibe khona. Usinikile that assurance ukuthi ulasi la ekhona sizoba khona. Okay, but ngicela ubuke, there is no secret rapture in the Bible. Uthi uJesu I will come again. All right. Number 1, uthi little verse 1 Thessalonians chapter 4 verse number 16. The Lord himself shall descend from heaven with a shout. Now you don't shout if you want to be in secret. Uma ngabe ufuna ukuba in secret ufuna ungabona uyashouta? No shout. But uyawuza umsindo wokuqala with a shout. I-voice kaNkulunkulu and the trump of God. Lithi konke lokhu kuyohlangana kumemeze kakhulu emhlabeni. So awumemezi uma ufuna ukuba in secret. Yiphi boy secret rapture? Number 2, lithi ke then thina esisaphila asiyubandulela ngempela abaleleyo. All right, awuthi ngiqhubeke nalo le verse. Asiyubandulela ngempela abaleleyo, Bese lithi ke ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngenhlokomo nangephimbo lengeloSunkulunkulu nangecilongo likaNkulunkulu abafile kuKristu bavuke kuqala. Toqala ezokwenzeka uJesu mayevela lapho ukuvuka kwabafe kuKristu. Hey, ungafi ungefelanga kuKristu. Ungafele esontweni, ungafele kwesontweni elikholelwa into ekuthiwa ipurgatory, isihlanzo. Ungafi uyinhliziyo kaMaria. Ungafi uphethe izwasho. Ungafi sewuhamba emasontweni ezinyanga. Ungafi ifa kuKristu. Bakhona abazofa kuKristu. Bembambile uKristu njengenkosi nomsindisi. Bakhona abazofela ezintweni zabo. Abafe kuKristu bazovuka kuqala. First resurrection will be for the saints, pure saints of Jesus Christ. Yibona abazovuka kuqala akade bephila a holy life. Yibona abazovuka. Don't miss the first resurrection. If you miss the first resurrection, khohlwa alikho elinye ithuba. Because the second resurrection songena ngena masesenza incwadi yesambulo. I-second yona sekuyi final termination la khona sobe sekuhlulelwa sekuthathwa sekuyofakwa ecibini lomlilo kuphele kanjalo. So akukho ukuphenduka lapho. All right. Kodwa silana ke la sikhona. Lithi ke nabafe kuKristu bavuke kuqala. Bese lithi khona thina esisaphila esobe sisele kuze kufike osukwini lokufika kwenkosi. Siyakuhlwithwa kanye nabo. Sihlangane nenkosi emoyeni. Sizohlwithwa kanye nabo obani laba abafile bevuka emathuneni bese siyohlangana nenkosi emoyeni. Kanjalo siyoba nenkosi njalo. Akekho ke manje yophinda sikhiphe esandleni senkosi noyosusa esandleni senkosi. And lithi Bible elikole English lithi we shall be with the Lord forever and ever. So bese sihamba nenkosi sinenkosi njalo. All right. Okay. Revelation chapter 1 verse 10. Uthi behold, he is coming with a cloud and every eye shall see him. Every eye shall see. I hope you know every eye looking at you if you wanna be in secret. Mawuthi ufuna ukuba semfihlakalweni ufuna ukuba in secret. Awubona ayibona wonke amehla ngithi kodwa la lithi womehlo wonke azombona. So there is no secret rapture bazalwane. There is no secret rapture. Yekani amango ukuthi khona abantu abazonyamalala makubuya uJesu. Akekho umuntu ozonyamalala. Yes kuzoshesha. KwiSixhosa lithi saquphe. Lithi la ngokuphazima kweso, ukushesha ukuphazima kweso. Yes, the event will be will be very fast. Like a twinkling of an eye. Kodwa alisho ukuthi iBhayibheli ngeke kubonakala. Kuyobonakala. uNkulunkulu uyokwenza. Njengoba enza namhlanje ngezwi, wakhuluma ngezwi kwabakhona amatshe aqinile okwazi ukugibela kulona ulithembe itshe. Kodwa kube kwakhulunywa ngezwi. Nale event uyokhuluma ngezwi.
kwenzeka izimangaliso. uNkulunkulu wethu uyozenza lezi zinto zibe inkulu. Let me summarize bazalwane le message bese siyathandaza namhlanje. I-rapture bazalwane noma ukuhlwithwa noma to be caught up okwebandla hayi abantu abangakholwa. Bonke abantu abasemathuneni njengamanje bahleli balindele usuku lokubuya kwenkosi. Sisazobe sikhuluma ngomuntu wakhiwe into ezintathu, wakhiwe soul, body and spirit. Khona lezi zinto zo3 kumuntu. So besikhuluma ukuthi yini esala ethuneni, yini ehamba iye kuNkulunkulu ngoba lishilo incwadi iverse ukuthi yini ehamba iye kuNkulunkulu, yini esalayo umuntu okholwayo nongakholwa. Right? Yini le ekwazi ukubuyisa umoya noma yini le abathakathi abadlala ngaso. Sokhuluma lokho asikho lapho namhlanje. Kodwa indaba ye rapture nayi imekani. There is no secret rapture. There is no great disappearing. Lehle sho abazalwane kuthiwa kuyonyamalala abantu. Izicule nencwandweni ithi lapha abangcwele bayonyamalala. Akukho kunyamalala ezweni kaNkulunkulu. Akekho noyedwa umuntu ozonyamalala. Ukuthuka uNkulunkulu lonke ukuthi athe silobele ezweni lakhe bese sithi thina sine idea thina ehlukile kunalento ayilobile sithi hayi thina sinabantu abasifundisayo abakhuluma izinto ezihlukile. Bazalwane singakwenzi kube ngaphezulu kwalo izwi, singalenzi ihaba, asifunde indlela ekubhalwe ngayo okholwa yimi njengokusho kombhalo, hayi njengokusho kwababungco, hayi njengokusho kweBible school ethize, hayi njengokusho koprofessor othize, kodwa njengokusho kwembhalo. Ngoba kufanele ithi indoda mayikhuluma sibheke ukuthi imibhalo iyasho yini, iyayivuma yini lento ayisho. Uma ingayivumi asikrashe leyo. Lithi iBhayibheli noma ngehla ingelo sezulwini, uyayizwa lona, hayi kungcobo manje ugqoke njengawo, kodwa noma ngehla ingelo sezulwini lithi kodwa meke yafika shumayela engalona leli lilotshwe la lithi ni ayibe eqale kusiwe ningalamukeli. Namhlanje sibhizi samukela abantu, how much more ingelosi uma ingavele ezweni kuthiwa ningalamukeli. Uma nje usitshela ukuthi kunama women preachers nama women apostles asingalamukeli ngoba lilotshiwe kanjani. Kholelwa kwi-doctrine yabapostoli, kholelwa kwi-doctrine uJesu ayishile kubapostoli, bayibamba basilobela lemibhalo. Siphila njengokusho kwembhalo, asiphili njengokusho kwabantu. Zikhonto ezishiwa abantu, zikhonto ezishiwa umbhalo. Lithi iBhayibheli ishumayela kwisikhathi noma kungesona uqinisa uyala usolo ngoba ezikhathini zokugcina bayozifunela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Yabo mina mangifika ibandla ligcwele kungakhulunywa iqiniso ngane konhlangene abantu ababatshelwe indlebe la. Kuhlangene abantu bokukitazana kuyokitazwana, uzwa ngisho imessage mesukuma umfundisi athi hayi mina ngizokhuluma into kuwena, ngizovusa lento kuwena. That is a message yosuku nosuku le kudlalwa ngabantu. Izovuka kanjani into kuwena umubi? Akulona yini iBhayibheli elithi bazophumelela kanjani bebabi? Akulona izwe elithi izono zomuntu ziyomlaya, izono zomuntu ziyomfumana, ububi bakho buyokufumana. Akulona izwe lisho njalo. Namhlanje bathi ngizovusa. Yavuka wena kuwena nje. Usazigibhidele namanje. Mangana namatenda ayekade bekwa kuthiwa ukuzokhuluma nalento kuwena, ngizovusa lento kuwena. Kade kwakushiwo ike yavuka na. Ivuka ebufebe njalo kodwa kuthiwa ngizovusa lento kuwena. Yeah, more than a conqueror. uNkulunkulu uzokusiza. Ngizorevive yoso. Hayibo. Abaphumeleli bebabi bahlukana nezono oqala bese bephila impilo engcwele. Kusho izwi likaNkulunkulu. Kusho izwi likaNkulunkulu. Indaba ye rapture is so simple bazalwane. Akekho umuntu ozonyamalala. Yabo nje lento abahlezi bayisho ukuthi kothi kubo conduct umngcwabo, ukuthi kuyavulwa sekubheka ibhokisi umuntu senyamalela asekho. Hayibo. Wazwayisela lo Jesu entshontsha abantu singaboni. Usaba bani kanti? Asabi umuntu. Usuku oluzozuma, oluzofika njengesela usuku lokubuya kwakhe. Njengoba lafike intombini eziyishumi, angithi lafika kuma-10 version. Lithi iBhayibheli Matthew chapter 25, lithi iBhayibheli zazela zonke zalala, kwamenyezwa phakathi kobusuku nangu. Kanti laba bayiphethe ibani kodwa bawaphethe amafutha. Baphethe ibani kodwa amafutha abanjani abawaphethe. Lisho njalo iBhayibheli. Uyabo lizozuma libafica abanye besakipitile, libafica abanye besathenga amafutha ama-anointing bethembele kona bengalithembile igama. Lifika abanye beqala ngisho ukudla izono beyogibela embhedeni yemizi yabantu, abanye abafundisi bawo bebewile. Yabo izinto ziyobe zenzeka ziningi. Hlala ebungcweleni, phila ngokuyihlambulula. Yabona mama uJesu umprofetikazi noma umprofeti ungalifundisi ungazi fast ungathandaza, you are a joke. Amadimoni akubalela ngakuona. Amadimoni akubalela ngakuona. So into ye rapture bafethu ime kanje. uNkulunkulu usizile ukuyiqonda imibhalo. Number 1, akekho umuntu ozonyamalala. Number 2, there is no secret rapture.
nama ayikho nje ukuhluthwa kuyimfihlo kuyavela la. All right, na into ezokwenzeka uJesu number 1 kuzokhala icilongo, kukhale iphimbo lengelosi enkulu, right? Then icilongo likaNkulunkulu lokugcina. It will be a very noisy event, i-rapture ngokusho kwempala. Kuzobe kunomsindo mangalisa bese kukhala izizwe zonke zomhlaba. Ume lapha yena emafwini kwi-first heaven, ume lapha kwi-first heaven yena uJesu. Then kuzothi makwenza njalo bese kuvuka abafile emathuneni. 1 Thessalonians chapter 4 verse number 16. Abafile lithi ngesibandulele ngesambe kuqala. Shuthi into eyayithi uzofika athathe laba kuqala abuya uzothatha nonsense into engekho ezweni. It's extra. Asidingi into extra ezweni, sidinga lokho kulotshiwe. Bavuka basemathuneni qede siguqulwe sonke kanye nabo imizimba bese siyahamba. Ngiyalithanda lesizulu lithi sihlangabeza inkosi emoyeni. Umuntu ke mawumhlangabezile ake ngivale ngale. Umuntu mawumhlangabezile ubani oya komunye. Uma ngithi ngikuhlangabezile uma ngithi ngikuhlangabezile we Jojo Spa. Mangithi ngikuhlangabezile ubani oze komunye. Kusho ukuthi wena oze kumina. Niyalizwa iBhayibheli lithi sihlangabeza inkosi emoyeni. Shuthi indaba ayipheleli lapha. Somhlangabeza lapha yakodwa siqondile ukuphelela lapha sophinde sibuye naye sizele emhlabeni sizobusa. For thy is thy kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen. So besisho lo mhlabelelo. Enhlizweni yami kuvela lo so besisho njalo sithi for thy is thy kingdom. I-rapture ke izoba njalo bafowethu. Ayikho into eyimfihlo nge-rapture, icacile. Hamba ufunde izwi Matthew chapter 24 verse number 29 to 31. Uzoyibona lento. Kunomsindo, kuneyingelosi eyishaya amacilo ngokumenyezwa izizwe zonke ziyakhala. Usuku olunomsindo lolo. 1 Thessalonians chapter 4 verse number 14 to 17. Still nakhona kunomsindo, kuneyingelosi eyishaya amatrump kumenyezwa kwenziwa yonke into. Bese kuba 1 Corinthians 15 verse 51 kunephimbo lengelosi nakhona kunetrump eshawa kakhulu izwakala umhlaba wonke. Awuthi nginitshele ngivale ngalento. Sithe abasemathuneni abafile kodwa balele. Umuntu mayeleleke you wake him up ukuze avuke. Lalela ukuthi lithini iBhayibheli. Lithi lecilongo liyokhala. Ngike ngithi mangifundisa ngendaba ye-rapture ngithi that trump will be so loud that it will wake up the dead. Ayikakabi khona ivoice ngisho singamemeza sonke emhlabeni sithi yeah sonke ngeke bavuka abafile. Kodwa lephimbo elizokhala le trumpet kaNkulunkulu lizoba so loud livusa abakhumbula abafile balele kuKristu balinde icilongo. Uma lingakhala noma inini bazovuka. Noma ungamemeza uthini ngeke uzuvuke. Ngisho ngawo methuneni fika ubamemeze ngeke bavuke. Kodwa leli yacilongo elizokhala lizoba loud livusa abafile. Noma ngabe sebabona bazovuka benemzimba engaboni ngoba lithi iBhayibheli lokhu okufayo kumele umbathe ungafi, okubona kumele umbathe ungaboni, okungenamandla kumele umbathe amandla. So kubona isimangaliso lelo cilongo leli lizoba loud, lizongena lipenetrate amabhokisi, lipenetrate okhonkolo, lipenetrate ama tiles, amathuna, lingene liyovusa umuntu ngoba uyavusa umuntu olele. Uzovuswa icilongo, bazozwa icilongo likhala icilongo bese bevuka. Lithi umhlaba linako ukuvuka komzimba ekufeni. Kuzoba njalo ngesikhathi se-rapture. Then bese bembatha imizimba engasayona lemzimba esiyimbathile, siguqulweke sonke ke kanye bese siyakhuphuka siya emoyeni siyohlangana nenkosi yethu. Then bese kuqala u-1000 year millennium emhlabeni. Right, uSathane uyaboshwa emva kwaloko. Usitshelile iRevelation chapter 20. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngicela ukuma lapho indaba ye-rapture iphelela lapho bese ngaqhubeka ukuthi kwenzekani after i-rapture, kwenzekani emoyeni ngoba khona abathi masifika sezulwini. No, asikafika ezulwini. Malithi iBhayibheli sizohlangabeza meet the Lord in the air, not kwi-third heaven. Asikafiki khona ngoba sophinde phela sibuyele la. Alright, asiyekele siyeza kuyona mhla siza endaweni ye-judgment. uNkulunkulu siyambonga kakhulu. Angazi ke bafowethu, ngicela ke mabe khona abafisa ukubuza imibuzo
noma mhlawumbe izinto abafuna sikhulume ngazo egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu. Ngiyacela ke mabe khona abafisa ukusijoyina ngokuzi. Thank you Lord. Ngiyacela ke bafowethu egameni lika Jesu siyathandaza manje. Ngiyacela ungasali ehlithweni. In fact ungasali ngisho kwicilongo lokuqala. Ovukweni lokuqala ungasali. Ngoba uma usale khona alikhe linithemba. Akekho umuntu ozongena ngegazi lakhe. Igazi lakhe aliqualify ukufaka ezulwini. Igazi lika Jesu liqualify. Lentshumayelo nje yayithi abo usala kwi rapture bongena ngegazi. Uyongena ngegazi lakho lingcono yini lakhe igazi. Lele linezono liyokufaka ezulwini. No. Should phela there was no need for a crucifixion ka Jesus Christ if wena uzongena ngegazi lakho. Uyabona? Ayikho singena ngoJesu. Zilungisise manje. Phila ubungcwele manje. Hlukana nezono manje. Yeke ukudlala enkonzweni. Musana ugijimela ukuyochwecwa nishaya uthongo ikudlalwe. Musana ukudlala. Lungisisa umphefumulo wakho. Lwela umphefumulo wakho. Thanda umphefumulo wakho. Lithi iBhayibheli mawuthandile umphefumulo wakho uyokulahlekela. Kodwa mangabe ungawuthandanga ulungisele nje ukuthi mangingenile lithi uyophinda uzuze. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Mhlawumbe ukhona ekhaya ongakaze amamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ongamazi uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngiyafisa ukuthandaza naye namhlanje. Egameni lika Jesu Kristu. Ngiyacela ukuthandaza nawe. If ungakaze umamukela uJesu umfisa as your Lord and Savior. Ngicela uvala amehlo akho namhlanje. Thandaze kanye nami. Ngiyathandaza njengamanje. Baba egameni lika Jesu nangu umntwana wakho ekhaya. uNkulunkulu wethu ongcwele uvuma kahle. uNkulunkulu wethu ongcwele uyakholwa enhlizweni, uyavuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Baba ibanaye uNkulunkulu ongcwele umqinise. uNkulunkulu umlaphe kona ubuhlungu adlula kona nenkinga zonke adlula kuzona. Siyabonga Baba ukuthi uzomphilisa ngoKristu Jesu inkosi enamandla. Ibanathi ke uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu ongcwele uthe oza kuwena awuyikumlahlela ngaphandle. Siyakholwa Baba ukuthi kuzoba njalo ngoKristu Jesu inkosi. Amen. God bless you. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu sihlangana Wednesday egameni lika Jesu. Sizohlangana Wednesday. So besingena esihlokweni esisha Wednesday. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngiyacela ke bafethu ukuvala ngomthandazo egameni. Angazi noma khona yini umbuzo noma khona ofisa ukusho ukuthize mhlambe officer yes uyabona nje uMinister Ntokozo uthi even the dream I had it was so loud and scary. Yeah, the day will be very scary and it will be very loud in all. Ayikho indawo ngeke iuze lecilongo, ayikho. Ngoba phela kuneyidumbi indawo ngeindawo efuna lesivuswe ilecilongo. So ngeke ngingazwakala. There is no secret rapture in the Bible. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu bonke siyabonga kakhulu. Amen. Yes, siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Ngicela ukuvala ngomthandazo. Ngiyacela ukushiya inamba yami egameni lika Jesu. Inamba yami ithi 073 956 3978. Kushabalala 8 o'clock Wednesday. Singena Monday guys 8 o'clock PM, Wednesday 8 o'clock PM, Saturday 8 o'clock PM. Ngaphandle masiphazanyiswe i-network because iyahlupha these days. Ngiyacela. So Monday, Wednesday, Saturday. So senza kanjalo nje 8 o'clock njalo ebusuku. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. Mina ngicela ungiphindele amavesi lawa owashilo mayelana nale nkulumo ya today. Okay, ngicela ukukuphindela sivule u1 Corinthians chapter 15 verse number 50 and 51. Savula 1 Thessalonians abase Thessalonica bokuqala chapter 4 verse number 15 to 17. Then siphinde savula Matthew chapter 24 verse number 29 to 31. Sikhotile ke ku Revelation 1 verse number 10. Sikhotile khona. Sidlula. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngiyacabanga ukuthi ke siyabonga kakhulu prayer warrior, thank you so much. Msindisi Zwane, thank you so much. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Sicela ke bafethu
ngoba siyangena manje singena ezulwini manje sokhuluma leyo ndaba uNkulunkulu esisiza Wednesday sinesihloko sakhona ke bafowethu esisobe singena kusona siningi kakhulu izinto esisazokhuluma ngazo uNkulunkulu asisize ngazo kuba sizidlulise siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngicela ukuthandaza ke kanye nawe egameni noma uyagula usekhaya mhlawumbe uneyinkinga ekhaya mhlawumbe ngisho ebusuku awulala uyacindezeleka mhlawumbe ubiziwe uNkulunkulu awazi kufanele uqalephi there is no direction in your life awazi ngempethu fa wenze njani uNkulunkulu kusikubizile ukunikile amandla wakunikeza isibusiso kodwa into zakho azifinyeleli abanye into zabo zivalekile abanye ama generational cases bloodline case verbal case amanye akhulunywa nje ziyenzeka izinto ezinjalo ngicela ukuthandaza nawe namhlanje egameni lika Jesu ngiyacela ke sithandazene nje sonke sine group ke bafowethu ka WhatsApp ebizwa ngeend times nangu mfowethu umsindisi Zwane ngiyacela my son ubhale inamba yami la ya WhatsApp ngicela uba uyibhale ngokusheshsha le screening bese uphinda ubhala yakho umsindisi my son siyathandaza ke manje egameni lika Jesu ngicela ukuni invite ke kwi group igroup yethu ibizwa ngeend times group yethu ibizwa ngeend times iend times ke ino 13 years ikhona yaqala ngo2012 ngoMarch so igroup ya WhatsApp evuthiwe siyafundisana izwi lenkosi siyathandaza siyakhulisana siphinde sikhulekelana siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngayo inamba yami ithi 073 ngizocela phiwa inkosi uyibhale 073 956 3978 sawukhona phiwa inkosi. Thank you so much. Yes, your prayer warrior yon 0739563978 ya WhatsApp and calls. Mawufuna sikufake kwi end times ngizocela ungu-WhatsApp kuleyo namba. Phiwa inkosi ngizocela ubhale inamba yakho on the screen kwenzelela ukuthi bese sikwazi ukusebenza kahle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. Phiwa inkosi ukhona? Yebo khona tata. Ngisabhala la ngazi kwenzakalani. Nceke inkosi. Angazi yebo angazi ngiyazakala ngapha umgojo. Angazi noma ngiyamuzwa yini kalapho phiwa inkosi angazi mhlambe nginenkinga ngapha. Alright kodwa ngizocela ubhale inamba yakho lapha Nceke ukuze abazalwane abafuna ukungena kwi end times sibafake kade sinenkonzo enkulu ye end times sizoba nayo futhi first week of July but sazoyimemezela kahle sicela ya utakalana unayo nje oh thank you so much bengazi umntanami Nkosi yami angiboni phela ni register ngamanye amagama let us pray bazalwane abanye abantu bayagula emakhaya ngizocela ukuthandaza njengamamora shantala kasapara dili kasuya damashana dilia kabarash damtho salamadashini kevaita isama daidilia kasaina dungaraba ria dila fada dedi shala mandala saparadashiana dikira dilia dokashana daraka paria takasakari makusha iremo sante rekadusha dilia kabaria sonda media uNkulunkulu wethu onamandla uNkulunkulu wethu ongcwele nayi South Africa naba ababukeli naba abantwana bakho uNkulunkulu ongcwele women and men of God baba wethu onamandla ukubabizile uNkulunkulu ongcwele sesikhathi abanye they are prophetess abanye uNkulunkulu ongcwele bama intercessors kuphelile amandla endleleni vuselela ithemba vuselela amandla vuselela umlilo mora shandi helpora sande karuta peria taramakandora kapasaina tekarata direka makura diparia tokashana tekarasianda uNkulunkulu wethu onamandla ngegama abanye bayagula abanye abalala ebusuku ngiyathandaza I decree and I declare baba wethu ongcwele ukukhululwa kwabo right now in the mighty name of Jesus Christ baba wethu ongcwele ngiyabonga uNkulunkulu wethu onamandla yonke imimoya la ikhona catch fire right now in the mighty name of Jesus Christ ngiyabonga baba wethu ongcwele abadliswa amadimoni belele ebusuku bayayiphalaza bazikhipha lezo zinto ngegama lika Jesu Kristu bonke abaphupha bedla baba ongcwele ngiyamelana nalawo moya bonke abacindezelwe emabandleni baba wethu ongcwele uNkulunkulu wethu onamandla ngikhuluma umlilo phezukwabo ukuba baba ongcwele bangacindezeleki baba wethu onamandla bakhuphuke njalo bangaphela amandla baba ongcwele uthe esikhathini sokugcina uyovusa
abaprofeti babongcwele abayokhuluma intando yakho uNkulunkulu wethu onamandla beqhamuke inkalweni zonke. Yes oh Lord, lithi uNkulunkulu ongcwele izwi lakho ngasekugcineni uyothululela umoya wakho kuyona yonke inyama. Baba othi ngcwele ngiyathandaza nengamandla uthululeke umoya wakho esikhuleka phezukwayo yonke inyama elalele nebukayo egameni lika Jesu. Ratu shkala parando Sabrina tushkala madibaiza daila faidaisi degoya daikushana dibrekasanda limakosha. uNkulunkulu wethu onamandla ngiyathandaza ngiyabonga baba ukuthi kuyenzeka in the mighty name of Jesus Christ. Yakholwa baba sekwenzekile uNkulunkulu wethu ongcwele sekwenzekile baphilile abantwana bakho uNkulunkulu ongcwele uthe when the Son of Man sets you free you shall be free indeed. Thank you Lord Jesus, in Jesus name amen. God bless you. Siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu anibusise nonke egameni lika Jesu Kristu. Cela ukuvalana namhlanje uNkulunkulu anibusise bafowethu. Siyanithanda siyanithandazela. Inamba ithi 0739563978 0739563978 ku Facebook. Ku Facebook ngikhona ngiwuzibusiso Ngcobo. Zibusiso Ngcobo ku Facebook. Go and follow my page. uNkulunkulu akubusise uzothola nama video and everything now about iministry uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami nasempilweni egameni lika Jesu. YouTube channel guys ngiyacela nihambe niyo subscribe ku YouTube channel wami. YouTube channel wonke lama video niyawathola ku YouTube wonke. Incwadi yesambulo siyenze from chapter 1 to chapter 22. Senza u 3 days and 3 nights ka Jesu ethuneni ukuthi ubalwa kanjani u 3 days because uyabadida abaningi. Senza indaba yama angels wonke ngokuhlukahlukana ngendlela uNkulunkulu angifundise ngayo nezambulo uNkulunkulu angizona nezwi lakhe ngoba ilona elihamba phambili. So ke siyakwenza konke lokho guys siyafundisa ku YouTube. Ngiyacela niyo subscriber ngena khona nje uthi Prophet Zingcobo. Prophet Zingcobo ZI lo nongcobo ukuhlangena. It's Prophet Zingcobo. Go and subscribe. uNkulunkulu akubusise usenza njalo. God bless you so much. We love you. Shalom.